Hawu, lento manje into ekhona. Kodwa ake uzwe ngoba ubaba ngathi uyakubiza ngala kunento afuna ukuyikhuluma ngathi kancane. Oh, hawu. Gabadela. Bantu bami. Kuyaphileka. Ngiyabonga bomgabadeli, ngiyabonga abantu bami. Yebo baba. Senifikile. Imini ngithe akakubize uSindiso. Bheki, umoya wami uyajabula ngezenzo zakho. Hawu, Gabadela. Ngeprogress yakho. Hawu. Gabadela. Ngiyagula Sindiswa uma ngibheka isimo sakho. Eh yazi baba bengazi nje ukubiza le meeting ukuthi izojika le nto ibe ngami ke manje kodwa ngoba phela ngihlezi ngithopic la ekhaya kulungile. Hayi kabi indodakazi yami. Hayi kabi mgabadeli. Okungiphatha kabi kakhulu ndodakazi wami. Abantwana bakho sebekhulile. Kodwa manje angiboni ukuphethe esandleni. Ngaba ngamagwinya noma yini mntanami ongasukwenze. Kahle kahle okusempeleni baba vele kukhona engicabangayo kusemqondweni. Gabadeli. So ukuthi amandla engakabi nawo. So ngidinga nje ukuthi ngibe namandla nanokuthi izinto zami ngiyihlele kahle ngoba into engifuna ukuyenza ngoba kule ndawo sihlala kuyona ibothi njani bengicabanga ukwenza i-fast food because ngibona ukuthi iyona izoba right lesi simo esihlele kusona kusona ngingazi. Ngiyabonga mgabadeli. Hayi kanti bodladla ningakhathazeki phela. Dadewami uma ukhuluma le yamandla ukuthi ushode emandleni mina njengobhuti omdala Mgabadeli ngifisa ukwenza isithembiso la egcekeni. Ngizokulekelela kwisimo sakho. Bafo ngempela. Ngiyakuchazela. Oh wey ngaze ngajabula, Hayi, ngaze ngajabula. wena ukhulume nje mina ngizobonelela kwisimo sakho. Gabadeli. Ngiyabonga Bheki. Yebo baba. Ngiyabonga abantu abami. Umndeni omuhle, umndeni onakanayo. Eh, Ngiyabonga abantu abami. Yebo. Bheki, Gabadeli. ngijabulisile. Yebo baba. Sindiswa, Yebo. bamba ubhuti wakho akunikeza khona. Ngiyabonga abantu abami. Gabadeli. Ngiyabonga ingane zami. Hayi, lungile Ngiyabonga baba. kakhulu abantu abami. Lungile baba. Right, abantu abami. Gabadeli.